Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel. Siyabonga uNkulunkulu ekubusise kungene nasephumeni kwakho. Ngiyathemba lokho nakhona njengamanje ke uyaphila. Igama kumina nguPastor weNingi. Umusha kwi-channel izizwe kumukelekile kusekhaya. Sizochaza nje amaphupho amabili amathathu. Sibonga bona bonke abantu abalandela i-channel, abantu abayikhulisayo i-channel. uNkulunkulu enikhulise kuyona yonke iminqa yempilo, emsebenzini, emabhizinisini, emfundweni, wherever you are, whatever you do, uNkulunkulu engathi angayandisa lento leyo. Kanti asifunde lana abaseKorinte besibili, ushuthi ke the second Corinthians chapter 9 verse 9 to 11. Kanti ngesizulu sizothi nje abaseKorinte besibili isahluko sisishiyagalolunye, isahlukwana lapha sisishiyagalolunye kuya ku 14. Ushuthi ifundeka kanje abaseKorinte besibili ku chapter 9 verse 9 to 11 ithi ke njengokuba kulotshiwe ukuthi ke uhlakaze izipho zakhe kwabampofu, ukulunga kwakhe kumiphakade, kepha yena onika ohlwanyela imbewu nesinkwa sokudliwa uyakukunika. Andisa imbewu yenu, andisa isivuno sokulunga kwenu, niyocetshiswa ngazo zonke izindlela kuze ke niphane ngaso sonke isikhathi. Incwadi ngikushaya nawo namhlanje uNkulunkulu la khona esikhumbuza ukuthi kulotshiwe embhalweni ukuthi yena uhlakaza izipho zakhe kwabampofu, ukulunga kwakhe kumiphakade, kepha futhi yena onika ohlwanyelayo imbewu nesinkwa sokudliwa uyakukunika. Mbukeli uyawuphinde futhi ke andisa imbewu yenu noma imbewu yakho, andisa isivuno sokulunga kwenu. Uthi ke niyocetshiswa ngazo zonke izindlela ukuze niphane ngaso sonke isikhathi. Nganza kwethu iloko engikufisa ukuthi engathi uNkulunkulu anganikeza lokho kuhlakanipha ukuthi nibe nokuqonda ezimeni ezinzima ukuthi uNkulunkulu lena esimkhonzayo uyamnika ohlwanyelayo imbewu. Futhi namhlanje wenza isithembiso nje ububuka lo mfanekiso oqoshe ukuthi uza kukunika futhi nawe isinkwa sokudliwa, uyokwandisa ngisho imbewu. Kusho ukuthi ke your investment, whatever yenzayo ezokufakela inzuzo uyokwazi ukuthi ayandise uNkulunkulu. Uthi ke uyakwandisa ngisho isivuno sokulunga kwakho noma isivuno sokulunga kwenu. Manje nilungile niyawuvuna ukulunga, niyocetshiswa uthi ngayo yonke indlela ekupossible ukuthi anicebise ngayo ukuze nizokwazi ukuqhubeka niphane ingane zakwethu. Kodwa ke asikho lapha asingene nje sikhulume ngamaphupho ingane zakwethu ukuthi umduduzi la umduduzi uthi ke pastor ngicela ukubuta ke leli phupho. Ukuphupha kubaba ngihleli naye endlini ekhaya, athi kimi ngiyayifuna itaxi ngingasabi kunemali ke invest ke utonginika yona. Kodwa ke nje asikhulume kanje ukuthi uma uphupha nje uhleli nobaba wakho noma unengxoxo nobaba wakho noma uxoxe nobaba wakho, lolu uphawu luhle kakhulu, ikakhulukazi uma bengathethu beneme ejabule. Kusho ukuthi la ungase uthole usizo noma uzothola izeluleko nokwesekwa umuntu othile maduzane. Uthuto lefifi uthi sawubona pastor, what does it mean to see someone you know completely naked ephusheni? Uma uphupha nje ubona umuntu omazi yenqunu, lolu uphawu usuke lubika ukuthi lowo muntu loyo uzongena mhlawumbe ehlazweni noma uzothelwa yihlazo, noma ke kungahle kuvele imfihlo zakhe ebeningazazi noma esingaziwa ke umuntu. Kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe lowo muntu lokho akavikelekile. Kwesinye isikhathi omunye kungabonakala enqunu okusho ukuthi usefulathelwe yithongo lakhe. Kanti ke la uphindi sino uthi phindiwe sino uthi ukuphupha ukufika umlungu kwibhizinisi yakhe ichaza ukuthi ke uzobuya azokusiza kwibhizinisi lakho. Okay? Sisho kanje, uma uphupha nje ubona umlungu ethembisa ukukusiza noma ukukusiza kwibhizinisi lakho, lolu uphawu olungasho ukuthi kungenzeka wena njengamanje umuntu onesifiso sokuthola usizo olungcono nolwengeziwe ukuze mhlawumbe ukwazi ukuphumelela kuloko osukukwenza. Yabona? Noma ukuze ukwazi ukuphumelela ezifisweni zakho ke. Kepha futhi uma uphupha la ubona lowo mlungu loyo onobubele nomusa kuwena, luphawu lwenhlanhlezayo nokhanjelwa mhlawumbe umoya ongcwele noma ke yidlozi lakho esuke lifuna ukukunika isimo senhlanhla.
uVeronica Kuselo uthi-ke ngiphupha ngibhukude emanzini asolwandle kodwa ka-brown in color. Kunabanye abantu ababhukudayo, ulwandle liyalwa, the waves are huge and fighting. What does it mean? Uma uphupha ubhukuda olwandle, into yokuqala kuyabe uphawu lwesiphiwo sikamoya noma lwempumelelo, nolusho ukuthi unamava ashabahlosile futhi uzokwazi ukwakhombisa mhlawumbe ngempumelelo, ikakhulukazi uma ukuthi ubhukuda olwandle nje angaliko ukuthi kube nenkinga, ubhukuda kahle amagagasi awo kwehlule. Kepha kuma ubhukuda olwandle onesivunguvungu nodlame noma amagagasi anodlame, lolu uphawu suke seluxwayisa ukuthi ungenzeka uzobhekana nezingqinamba nobunzima emizameni yakho yokufeza inhlelo nazo empilweni. Kwesinye isikhathi omunye umuntu angaphupha ibhukuda olwandle olunesivunguvungu nodlame okusuke kuveza ukuthi kungenzeka le mimoya emembede isiza ngolaka manje ngenxa yokuthi mhlawumbe kunezinto angazenzi kahle noma kunokudileya noma ukubambezeleka kokuthi umuntu elandele lolo bizo lolo efuna ngabe uyalilandela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele.